Crash ako. Kaya po na ko. Yam sa. Sana ko yung uso ni kaya ko mo gena ne. Yung ako naman mo pa sa Hollywood. Oh. Izinto zenjengalezo. Ay, mgo, ngosungiphoxa mngani. Kumele strategical ipo approach guy. Yabo ngoba phezini manje manje. My class ngemo suka athina. Uyiwoki akhe nawe phones. Yabo ngoba phezini manje Ngani usikumncoma qhelwana. Phela. Njalo. Nana okay, yabo ngoba phezini manje. Zofikiye kuyo. Ukumkhohluza yabo. Zilungise. Bomumkhohluza. Hey, right. I'm fine. Yabo ngoba usimkhohluza zeni sizoqhaza. Ngoba kanjani oh ngobona uzosithatha usinayo mngani iyasebenza kodwa lento yakho shona khona mgo yangisebenzela mina mgo yamanje usiya mase ngobelala la mngani ngobelala yakwazi ngihlushwa iphupho ngihlushwa iphupho oye wena ntombazane wathi unjani wena yini inkinga yakho yini lo yabona nje yasengicela intombazane yini Hamgo. Lezinto zakhe ayisebenzi nje. Kodwa nawe mngani. Nami ini? Hawu, kodwa nawe uyibona unjani? Qonda ukuthini ngalokho? Hayibo, phela mngona uyayibona phela. Le nto nisebenzela abantu abathe kuba hot. Angizwanga. Hayibo, phela le nto ngobuhle mngo. Njalo phela. Suka. oye